Baby, lento engicabangayo serious. Ngantoni sithando sami? Cabanga ukuthi sithole umntwana. Yazi licebe eli-right elo. Uyacinga segijima apha endlini. Funda ukugaqa. Funda ugrade 1. Avele like sithando sami abe right kuma-Olympics okanye acula participate kwi-art esikolweni. Ugrade 12 wakhe ku-matric dance. Afumane i-distinction mhlawumbe eziyi-6. Ahamba e-university, agraduate, abe ngugqirha, sithengele i-mansion. Hayibo guys, life ingalalela. Awume ibambe lapho. Lalela la, angithi uyazi ukuthi le mfene yami le ngisebenza ngayo ikhulelwe manje. Yeah. Kanti ke isindala kakhulu manje makwenzeka ifa nje bengafa nomnindi. Lezi ngane zayo zodinga ukunceliswa. So wena mawukhulelwe manje uzoba nobisi ukwazi ukuncelisa izingane zale mfene yami ngiyazishona. Hayi wonke lo msangano ongitshena wona. Hayi. Mna Yabuya ngisawuchaza.